Mbukelo Perfect TV, ngiyanimukela nginibingelele igama ngoShepardwa kaManqele. Bafowethu, namhlanje ngambona kuhle kudelile nayibona izithombe. Perfect TV besibiziwe ke endaweni yakaHlabisa eMpembeni esigodini saseSovane, kodwa basibiza ngokuthi kuseNewlands. Njengoba nibona kumbukiso lona ke bekuwumshado kaMr Nkosi naye uMrs Nkosi obengeniswa khona ekhaya. Siqale ngomshado wesingisi, sasuka lapho ke saya esigcawini kumshado wesiZulu, kwagiywa kwakuhle kunjeyana. Asekugcina ke ngokwabiwa usubona lapha esibayeni. Ngicathi uyawubona nomboniso bhanyabhanya amanqaphu esithe sikuphathele wona. Nawe ke lapho khona ungayibiza iPerfect TV ize emcimbini wakho sikushuthele kube kuhle kube njeya. Sithi nje uthokozele nayi inamba escreenini mawufuna ukusimema emshadweni wakho, umkhehle noma yini. Sofika qathatha sikuthebulele ngebhanoyi, sikuthebulele ngamakhamera, siphathe ama-microphone kube kuhle kube njeya. Sithi nje thina halala Mthobisi Nkosi nawe Zwide Mazwide omuhle ngokuthi nigcine nibambisane nifaka nezindandatho kube kuhle kanje, ngathi ngaphathana kahle lapho. Siyabonga. Aluthi ngene umakoti la ekhaya ngendlela engithokoze ngayo, ngiyazi ukuthi ngizokwenzelwa okuningi. Ngiyabonga. Sanibonani, mina-ke nguMelithoko Ntombela, udadewethu lo. Siyabonga ukuthi udadewethu emndenini wakhe wala eshade khona kwaNkosi naye usewumama, ngoba undodana wakhe uqale ukuganwa. Sibonga kakhulu siwumndeni wakwaNtombela, sibonga kakhulu impela. Sibonga ukuthi sifisa ukuthi umakoti ngathi nathi masiqhamuka la sibe ngomama abathandekayo, sizombona umakoti wengane kadadewethu. Siyabonga. Okay, sanibonani. Ukhulumayo uMancamo wakhona lapha ekhaya kwaNkosi. Umkhwenyane ngumamncane wakhe, uma wakhe umamkhulu. Ngoba sihlangene phasela ekhaya, sihlangene ngentodana ethu kuthiwa uMthobisi ozoshadela intombi yakwaZwane uzoba ngumakoti phakathi kwekhaya. Kwanxumalo, ngiyabonga. Sibonga kakhulu ke ukuthi ingane ithola amandla, ngoba kuyivela kancane ukuthi ithola amandla ukuthi sikwazi ukwenza izinto enjengalezi sihlangene ngaso la ekhaya. Sibalindeleke abasemzini ngendlela zonke, ngoba ubona nje ama-courtroom engaka phakathi kwaleli khaya akhombisa ukuthi umsebenzi uhlinzekile. Naba nabantwana sebezohlaba inkomo yokumukela umakoti. Konke lokho kuze ma ungaya kulela thende uzobona nje nebiliboco esiphekile phakathi kwaleli khaya. Kuyintokozo kithi ukuthi uma singenelwe umakoti phakathi kwalendlu, singathatha ngokuthi kumakoti oqala osengenile usenze sigqoka amatshalo ngoba siwagqokile nje. Sijabule kakhulu, injabulo esinayo ayichazeki. Ilokho siyabonga kakhulu. Sifisa nokumphatha kahle umntwana umuntu esefikile phakathi kwekhaya, simthathe simfake eswini ngoba phela sinawo namadodakazi ayathanda nawo ukuzoqamela emathangeni ethu njengomama babo, kodwa yena funa simbeke ebe yiphepha liphambili enhlizweni zethu nasezenzweni zonke. Siyabonga kakhulu. Ngubamkosi lo khulumayo. Namuhla ngizala kabusha ngoba indodana yami iyaganwa. Ngizwe ngijabule kakhulu ukuthola lolu suku luzolifike lube nesibusiso singaka, nami ngizizwe ngiyindoda, ngoba ngeke kube indoda ingane zingaganiwe. Ilokho nje engibonga kakhulu nabakwaNxumalo ukuthi besilethele umakoti ozokwakha lo muzi. Umuzi wakhiwa yibo umakoti uma indoda iganiwe. Indodana uyajabula uba ubaba ogcwele ophelele, awuphalali uma ingane yakho ingaganiwe. Siyabonga kakhulu isuku lanamhla luyintokozo kakhulu kimi. Inqazivele into engasoze ngaphinde ngayikhohlwa ngesizulu, into engakhohlwa emlandweni ukuthi ngelanga elithile kwenzeka into ethile. Kufanele ukuthi ngizalwa kabusha ke namuhla.
Siyabonga. Cha, sangijulisa ukubonga ngokwesekwa engithulile elangeni lanamhlanje. Obekunzima kunezihibe ebezikhona kodwa-ke ngenxa yokubambisana komndeni ngiyabona nakho kuyenzeka. Akukho lapho engingathi hhayi kunenkinga khona. Nabantu ngiyababona baphume ngobuningi. Amahloni ebenginawo novalo belukhona hhayi. Ngiyabona ukuthi kuzophela ngoba kukhona ukwesekwa okukhona. Asibonge bafethu. Ngibonga nje ukuphumelela kwabantu ukuthi beze kulolu suku olukhulu kangaka. Sanibonani, okhulumayo uBonani wakaHlabisa usisi kaMkhwenyana ozalwa udadewabo kaMkhwenyana. Sizobonga namhlanje usuku olukhulu likaBhuti wethu ukuthi namhlanje sekuze kwafika ekugcineni waze wangena umakoti ekhaya okuyinto enkulu kakhulu. Siyabonga singodadewabo njengoba nisibona sila sibathathu udadewabo kaMkhwenyana omdala udadewabo kaMkhwenyana futhi omdala kakhulu. Sizoyibongela nje singodadewethu ukuthi namhlanje sizombatha. Ayihambe ngolayini. Sanibonani, lokhulumayo uPinki wakaNkosi udadewabo kaMkhwenyana. UMkhwenyana ulama mina nje sengigugile inhliziyo isibhlungu manje ukuthi hawu uMkhwenyana sezogana umfana omncane kangaka emva kwami. Kodwa ngiyajabula ukubona lokho. Siyabonga sesizokwazi ukubumbatha, sengizokwazi ukuphekelwa, sengizokwazi ukuthi masize ekhaya ukhona umakoti. Sesizokwazi nokuthi masifuna into sicele kumakoti hayi kubhuti. Siyabonga. Singathatha. Sanibonani, usisi omdala kaMkhwenyana. Nami ngithi ngiyalithokozela usuku likaBhuti namhlanje sengathi lingahamba kahle. Konke kuhambe kahle, sijabule nokuthi umakoti usengenile, umama usezophekelwa washelwe nje naye ezizo umama ekhaya. Siyabonga kakhulu esifisa ukuthi kusazoqhubeka konke kuhambe kahle. Yes. Phefumulo ungena nawe ethuneni uphinde uvuke nawo. Ayikho idivorce. Ayikho. Kusho ukuthi ke lokho esizokufunda lapha ke uzokhola mina bese uyaphendula ngendlela ophendula ngayo mase ngithi kufanele ukuthi uphendule. Sizoqala kubazali. Wendodakazi ubaba kamakoti. Ukuthi baba kamakoti kuyimvume yakho yini ukuthi lo mntana wakho ahlanganiswe nalomkhwenyana na hlobo lwakini luyavumelana ukuthi luhlangane luganiselane nabakwaNkosi. Kusho ukuthi uma kunjalo kuzothi yebo